Akekho nawe Jehova, akekho lingana nawe Mele, akekho lingana nawe, akekho fana nawe, nawe ulingabehlane enkulunkulu wethempeli, akekho lingana nawe wena ovula indlela ehlane wahlonga sibi egameni likaJesu. Uye siyabonga Moya Ongcwele ngegama likaJesu uvula indlela ulwandle lwawesu Israyeli emhlabathini owomile, kwathi izitha zawo baseGibhithe baphelele lwandle egameni likaJesu. Kwathi sebomile endleleni amanzi engekho, wabakhipha enqabeni ngegama likaJesu. Wathi bela ukudla kungekho, wehlisa imali ezulwini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Iy'nkafuno zabo zangaguga for 40 years behambe ehlane ngegama likaJesu. Iy'mpahla zabo zangaguga zangabashiya ngegama likaJesu. Siyabonga kwethu, siyabonga kwethu, siyabonga kwethu, siyabonga kwethu, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Sithatha kwenye, sithatha kofana akekho, akasoze akhona. Thatha lonke lokufanele namhlanje, singabantu bakho, unguNkulunkulu wethu, siyehlathini hamba wena egameni likaJesu. Asinaye omunye esibethembile ngaphandle kwakho. Thandaza wena Nkosi, kuba wena ubungekho ngabe sikuphi, ukuba wena ubungekho abasikho lapha. Sikhona lapha kungenxa yokuthi nawe ukhona. Egameni likaJesu, Moya lungu lwakho uthuma zinye zakhe izibongo. Haleluya, sanibonani endlini kaNkulunkulu, sanibonani endlini kaNkulunkulu, sanibonani ebandleni. Lela egameni likaJesu. Kunomehluko bazalwane, nibingelele kwelami igama, kodwa nginibingelela egameni likaJesu, lelikaJesu igama. Ukubona abantu befika bethandazelwa ngaboPeter, hayi ukuthi ngoba bona oPeter bebespecial yini, kodwa khona into ebeyisho. Bathi kule ndoda ebingakwazi ukuhamba, ebihlala egeyithini mayikhangeza, bathi isiliva negolide lesinakho, bathi kodwa esinakho simnikeza khona. Banani banegama likaJesu, bathi egameni likaJesu sithi sukuma uhambe. Awuhambi ngoba sispecial, awuzukuhamba ngoba besihamba noJesu, kodwa uzohamba egameni likaJesu. Masibona sigijima sehla senyuka, bona ngathi sizingoma singamajayenti, hayi, sethembele egameni likaJesu, sethembe igama likaJesu. Ngiyabulisa abangcwele bonke egameni likaJesu. Amen bazalwane. Qale ngibulisa umfundisi wala ekhaya egameni likaJesu, baba uNkosi noma umfundisi egameni likaJesu. Cela ke sibashayele izandla bazalwane, into abayenza egameni likaJesu. Amen. Kukancane kakhulu ukubona umfundisi wenza ngale ndlela owenza ngayo umfundisi. U-investe kubantu abasha egameni elinamandla kaJesu. Sithi isiZulu inkunzi isematholeni, okuthi kusasa liseyinganeni. Okusho ukuthi thina njengebandla kumele si-investe kulaba abasakhula ukuze bezokhula bafane nathi. Kodwa manje sibhizi kakhulu ngezinto zenkonzo. Ukuthi inkonzo ifunani. Kumele sakhe ibuilding enkulu. Kumele sithenge imoto enkulu. Sikhohlwe abantu abasha. Akekho umuntu abanakile bazalwane. Sinama program wethu. Kodwa.